wazi ngiyikhala fanele ngivele kahle. Alright. Ake ngibingelele kuphi nakupho sekuthe kwahamba kwafinyelela le video. Igama lami nguMelisizwe ngubongimusa ngwami nomi ungwadi mehlazithu sidinane sadini majolo. Umthando kuhamba abantu behlezi ijolo kazuqobola lo wamnyama Matela wamnyama kuzezulu. Umfana waphansi eFriday kwesenkosi uXulu induna usabelwa kwaMadela isigode engakele kusona nengikhonza kiso. Lana ke bafowethu isendwedwe namhlanje ize kwi-competition yasendwedwe ekuthiwa inamhlanje izolekelela wonke umuntu izolekelela amaciko akhulayo. Lamaciko abaningi bayawazi abanye abawazi. Sanibona insizwa zakithi. Yebo. Ninjani maqhawe? Ngiyaphila kakhulu sinizwa kuwe. Ulungile. Ubani engikhuluma naye la? Ngifuna ukwazi ngoba manje yabo. Indaba ithanda ukudida. Obani lezi insizwa? Insizwa omlambo twins khona endaweni yala endwedwe isigodi semayekeni. Sisebasha kule ndima kanjalo nje into yethu. Sidlala nensimbi nidlala insimbi niphinde nidlale ningene nase studio. Umsebenzi uhamba kanjani lapha e-studio? No, kuyaphusheka kakhulu. Kuyaphusheka kakhulu abantu bakhombisa ukuthatha lo msebenzi wethu nokusikhuthaza ukuthi siye phambili ngoba ithalente lona likhona. Hayi lona likhona nokubakhala ukuthi bazo into ehlukile mabelala umculo wethu. Njengamanje khona umsebenzi okhona. Manini bafowethu kuloshuni eniuphethe. Nuthatha loshuni nubukele kubani loshuni ngoba ngiyawuzwa loshuni akuona loshuni esujwayele wamanje. Nuthatha loshuni enigijima ngapho. Khona into yethu ihlukile mayihlukile into yethu idala nokuthi abantu abasifundisile kakhulu iginci la bahlukene so sihambe sicosha sahlanganisa if ngizothatha enye into omunye ngihlanganisa neyomunye kuphuma into emnandi kanjalo nje into yethu manje abafowethu manini mase nithinta leyo ukuthi kunifundiswa iginci nifundiswa ubani isiginci nisifunde kuphi khona la emayekeni kwaqala umfoka Ngcobo kwasekweza umfoka Machi abamaziyo kakhulu ke wavela nasingabeni idlalela umkhulu Siphozi insizwa nje sikhonzile impela nje siqhumana nayo abantu bamazi uPhosi lo kanjalo. So lezi insizwa njengoba nithi nise studio ni plan ukukhipha nini bafowethu ukhona nomunye umsebenzi eseningena ukhipha before noma kuzobe kuwokuqala lo ukhona umsebenzi njamanje isingili iyatholakala zonke indawo nayo iyenza kahle kakhulu lapha ku online zonke lezi inkundla zokuxhumana lezi ikhona impela ingoma ukhona futhi umsebenzi omunye esithemisa ukukhipha masithola amandla nje lonyaka lo lezi insizwa ake ngifisa abafowethu nimemezela lena ngifuna ukuzwa lesingilini nimemeza la uze ngenzela ukuthi nobe nenhlahla wangena kule channel wafika wayibuka waseyayithanda ngiyacela bafethu ningithela nje kancane yazi ukuthi phela kuthi umculo bese simbone umculo sibone isigincini simbone emlonyeni ake ekhaya vele siyazenzela thina yo shema feo isihloko sengoma yami inemizamo sisamayo yokubonga sasilala sidlile ngosuma ngaphila kahle umbongo ibambeni bafana sekukhona bafuna ukuyintshontsha ngiyambona enyonyoka ufuna ukuyintshontsha kuzingatshontshe ngoba yini bafethu kusho ukuthi siyazi ukuthi itholakala kanjani bafethu ngicela ningilekelele ukuze kwazi ukuthi lofuna ukunilandela kwazi ukunilandela isihloko sengoma sithi imizamo omlambo twins igama leqembu mawungena nje kuzo zonke indawo ukuthola khona umculo uthi imizamo Mlambo Twins iyavela ingoma ulungile einkundleni zokuxhumana nje yonke indawo ningomlambo Twins Mlambo Twins ku TikTok Facebook Mlambo Twins ku YouTube Mlambo Twins ulungile bafowethu aningicelela nami bangifollow lapha kwezobuciko chat siyacela bafowethu nikhuphule nale bafowethu i-channel yabhuti omdala la iphakame kakhulu bafowethu singabonga kakhulu ni subscribe makufanele ni subscribe ni follow makufanele ni follow amen siyabonga kakhulu amen
Siyabonga.